Kamato Obatu Baesu Taripu Tane Baesu. Yep, if you do not know this man, igama lakhe uLebo M, right? uLebo M, he is a award-winning producer for iLion King. Lion King ke idume umhlaba wonke, isihambisa abantu abaningi lana eSouth Africa bayisa phesheya. Lo baba ke lo hey uyakholelwa in love. Sithola statement izolo ukuthi uLebo M uyashada. He's put a ring on it again, this time to his on and off partner Umel Ntsala Malif. Kuthiwa after years of sharing their journey in the public eye with tamashes zabo, with their affairs up and down, usedecide ukuthi abuyele again. uLebo ke akuzobe ngayona umshado wakhe oqala lo, kuzobe kumshado wakhe we6 kodwa use engage ka10. uLebo bafethu akahluphi. Okay, while ethi manje uyashada nje obese Dubai, usalwa nonkosikazi wakhe uPretty Samuel akade eshade nayo last year. Umtshontshela ikeyboard wamdivorce wambhala ugeli wathatha ubethatha ama-ID aLebo M azibhale beneficiary ngemuva ayikubameli azenze i-beneficiary, kanti uzothola kuLebo M wasiyamxosha. uLebo is moneyed, lo baba unemali. Niyabona abafethu, mangabe mekwenzeka nje uthola ichance lokwenza imali, hayi ngeke enzani imali. Makwenzeka nje uthola ichance lokuthi ube nemali ukwenza imali, iba nemali, iba ne-rich, imali ikuthengela yonke into, imali ikwenzela yonke into, imali yonke into ifunayo ngemali yayithola. Ungashada ka50 nje nawe kungabe inkinga. So uLebo I'm saying a statement ethi the pursuit of love, happiness and comfort is a lifelong journey. I'm humbled by my dance with love through the years and grateful for the strength to never give up on it. In a world filled with trials and tribulations we face, and gender-based violence being one of the most painful, I'm proud to stand for love with purpose. At my age, I choose commitment over boyfriend's culture and celebrate the courage it takes to truly love and be live. Hey. Yayizwa lento ayishoyo. I-trademark yakhe uLentuzane uLebo M uthi it's passion and resilience. Uthi once again I'm showing the world that love at any age it's worth celebrating. Ngama futhi uthi uLebo uthando lukhona futhi uthando liyaphila. Uthi akayimisele nakancane yena to give up on love. Uthi ngisho angashada uneminyaka u60 uLebo njengamanje, njengoba ezoshada nje again noMel. Uthi ngisho angashada every year uyodivorce lo muntu, ashade lo muntu ngoba akakholela ukuthi abe yi-boyfriend. So mehlangana nawe wakuthanda uzokushada, akayiboni inkinga yena lapho ukuthi kungani. Uthi uyakholela uthandweni kakhulu and ngeke futhi uthi akaziboni nje eyeka uthando malifika uthando lokwenzeka. So ke kuthiwa kuLebo spends over 2 million kule bot nje elapha ya engage uMel. Ukuthembisa uMel umshado ke bake bashada ke noMel iqaleni baba nenkinga wamdivorce wahamba kwawoshada abanye abantu sephinde wabuyela again. Hayi, congratulations kuyona Lebo M. Uyona lento edecula ke wena Lebo M ngoba unemali zakho baba, ayuna inkinga. Hayi uLebo kodwa weyimini lento ukuthi nje give up umjolweni noma uthandweni ngoba uhethe umuntu othile. Thanda namhlanje, uthande nakusasa, uphinde uthande nangalo kwakusasa, uphinde uthande futhi. Uthi ngisho ungathanda uzoyoquleka uthanda. Makumele uthande jola, makumele ujole jola. Makumele uthathe ushintshe umuntu every week. Do that because you believe in love, guys. Love exists. I believe love exists. Angazi nami lukuphi kodwa uthando la exists. Makumele udlule kubantu abawu50 uzofika kumuntu wakho, it's fine. Lebo M is 60 years old. He's getting married once again. Usedlule kubantu abawu10 futhi uyabasha. Asikhuluma ngaba engage nabantu naba-engage nabashada. Asibazi kajola nabangaba engage because he believes in love. Thandanan kansam thandanan.